Owathi yena ena, hey kodwa uyakuthanda umfowenu. Esho ubani? Esho umkhaya wakho lo, mfo lo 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 kuthiwa uNgizwe waseNkandla. Ngathi mina ungithandaphi? Ungithandaphi? Ngamtshela ngathi unamanga, akangifuni-ke lo muntu lo, uyapretenda. Mina ngizoqondisa i-country. Baba umntanami wenziwa isiphukuphuku ngale, kwenziwa sengathi manje uyathandwa, uyasetshenziswa. Bathi unengqondo encane. Utshathi unengqondo encane kuphi? Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ingabe-ke abaningi bayayibuza ukuthi yindaba abantu bakaMchunu abadumile abawu-two bengazwani. Ukwelileke ukuthi sicaciselileke ukuthi yindaba yena benoNgizwe Mchunu bengazwani. Leyo nkulumo isuswe nguyena-ke uMthandeni. Ngenkathi etshela-ke yena-ke uWelile ukuthi uNgizwe ave emkhonzile uWelile. UWelile-ke wase ephendula-ke etshela yena-ke uMthandeni ukuthi ayikho leyo nto, uNgizwe nje uyampretenda akakaze amkhonza. Wase wacacisa ukuthi yini ndaba futhi esho njalo. Asihambeni-ke siyomlalela ukuthi yini ndaba-ke uWelile-ke esho-ke kanjalo ukuthi bobabili abazwani-ke benoNgizwe. Asishone khona-ke. Uma uthi uyaqala ukufika lana, ngiyacela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe ukuze ungeke phela uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo. Asishone khona ingadleli isikhathi sakho. Into engingamtshela yona ebuhlungu emphethe kabi, ngamtshela-ke leyo manqele yona nto akayikhipha-ke leyo yathi ayithuke uyayidedela. Ngathi mina heyi mfowethu, ibuhlungu inhliziyo. Owathi yena ena, hey kodwa uyakuthanda umfowenu. Esho ubani? Esho umkhaya wakho lo mfo lo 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 kuthiwa uNgizwe waseNkandla. Ngathi mina ungithandaphi? Ungithandaphi? Ngamtshela ngathi unamanga, akangifuni-ke lo muntu lo, uyapretenda. Wathi uManqele ushiso yini lokho? Ngathi mina mina ngabe ngundlunkulu, ngabe ngigane emakhosini. Thiwa kwakuhlela amakhosi endlini ehleli nawo, ambuza udadweni seganileni. Thiwa wadla inzipho. Awuthiwa yaphinda yabuza inkosi, angiyazi yaphi le nkosi. Mchunu udadweni sethathiwe. Ho, awuthiwa wayiququda, uyamazi uma sedla inzipho la sakuchekini. Uma idla inzipho izitshekisa ikhandithi, ithi iququda ngathi igundane, iququda ophuzu bomntelele. Umkhuba kangizwe. Thiwa ho, ungizwa vele wadesha, vele waqukula iJameson, wathi qaqa. Wakusho vele abona amakhosi ukuthi hhayi ngeke, hhayi ayizwene. Mina ngabe ngundlunkulu, yabo njengoba ngangisigqoka kwamcinela lapha kuthiwa ndlunkulu ndlunkulu, wagqoka kahle. Ngabe ngundlunkulu ofaka iringi, wangonela usathikini, wavala umendo wami. 2026 isikhathi samaqiniso. Ungizwe kwaqhubeka nje vala umendo wami, ngizomgila. Ngizotshela uTshata ugodo ngibaxova kwatshata lo asebemthathe bamuweza bamsondeza kubo manje, bamenza isiphukuphuku. Ngifuna ukumtshela uTshata futhi ngimfonelile uTshata mina, ngamfonela bumbuza uTshata ukuthi dathiwa nginekholi yami. Ngathi mina baba wasanitize, wathi dali. Ngathi unento efuna ukuthi sikhulume ijulile. Ngathi okay dali, manje ngiphakathi kwabantu sizothinta, ngifuna ukulikhipha ibhomu. Qhubeke nje environment wami, ngizosho ukuthi uhambe khuluma ngisho noTshata ethi sebemunile ngoba uTshata vele uyisilima, uvuma yonke into. Into uma ufika kulo mtshela uyayikholelwa. Mina ngizoqondisa i-country. Baba umntanami wenziwa isiphukuphuku ngale, kwenziwa sengathi manje uyathandwa, uyasetshenziswa. Bathi unengqondo encane. Utshathi unengqondo encane kuphi? Umcimbi omuhle kangaka ovume kangaka ngathi unengqondo encane. Ukuba unengqondo encane ethi kodwa ufuna iphokozini. Ngabe uhleli ekhaya phela naye, uhambe uyakhuthuza. Ngizomtshela uTshata akaqhubeke, sengizowavula manje amabheji. Ngabe ngizowavula ukuthi wena Tshata njalo ngoba uhamba naleli bandla liyakuhleba. Kuthiwa wena vele unengqondo encane, uvele bazokugqisha bekugqisha umoya, wena ukholelwe yibo ngoba wona yonke into uyashesha ukuyikholelwa. Yebo, oh uma wena uphethe wonke amabhomu, ngizothi nje kancane ngithi ngithi nje ngifuna ukumbona sihlale naye phansi, sibhukhe indawo, sihlale phansi siphuze amanzi, ngitshintsha ugodo. Baba umntanami, mina ngikukhonze ngeqiniso, phuma kulela bandla. Hawu, ngizwe isiphukuphuku ngoba kwenze njani udali. Ngapha uyabahlekisa nkosi yami, uyabahlekisa, uyabamema emcimbini wakhe, kanti bamenza isiphukuphuku. Uvuma yonke into, uvuma zothi. Ngomtshela. Funa lapha la ethi basahlezi etafuleni uyahlekwa, ithi clip zu livele libhubhe. Ya, athi uzokushiya phansi yonke le nto. Akancengi kutshata. Eyi akancengi. Ngithandela ukuthi akancengi. Izwe nje utshata iyafuneka. Ngeke utshata ugode ehleke ucabanga ukuthi uzovela ukuthi ho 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 ho. Uzovela athi iyaca utshata dumisa ifoshuni yakhe athi vuvuvuvu shuka nongoma bafoka ufisi. Okay everyone, ke sivala la i-video namhlanje sibeka ungqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje and I really hope ukuthi imibuzo yakho ke iphendulekile ukuthi yindaba bengazwani bona bobabili. Ucomment down below umbono wakho ngalolu daba, but I really hope futhi ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If we enjoyile, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.